No, 1.6 le double. Oh, 1.6. Even the double got 2.4 le. 2.4. Even the double got 1.9. 1.9. Most of it le double people 1.8. 1.8. Bese ngiba nalo uyi4 kuphela ona spring lo. Ulokhu 2.8. 2.8. Iform. Oh yeah. Even the queen got 2.9. 2.9. Bese ngiba nalo lo platinum le bese 3.1 double. 3.1. Okay. Yeah, khona nazo izinto into zokulala lezi. Umbhede usukhona, umbhede usukhona, ziyasha ya msebenzi. Lento eyenzeka empilweni kaPhilani ngikhumbuza ukuthi ingane emayizelwe emphakathini akusiya lo mzalo oyizele kodwa yomphakathi ngoba ikhuliswa umphakathi. Ikhuliswa umphakathi ingane ekhona umzali wayo, ezinye izinto eyifunda ngaphandle ifundiswa abanye abazali. Umzali wayo angeke aze ayitshele konke kodwa emphakathini khona okunye ingane ezokufunda ebantwini basemphakathini. Ngaba ziyimfundiso eziqonde kuyona, kungaba nje ziyifundo ezibonela yona ukuthi lezi lokhu kumele ngikwenze, lokho akumele ngikwenze. Ebantwini baseNingizimu Afrika bebonke abafakela isandla endaweni ezihlukahlukene becabanga nokubuka impilo yomfana ukuthi neyami ingane angeke ngifise ibe kule mpilo ephilwa yilo mfana omncane. Abantu basukumile, waqala wabayivula ndlela uSisiyoli ephesheya kwilwandle, wabayivula ndlela ese-UK wathi mina ngawami amandla namandla ezingane zami benginganikeza izingane zami nezinto ebengazinikeza umndeni wami la ngizalwa khona, abantu abaligazi lami, kodwa lezo zinto ngizozinikela, ngizinikeze nangu umfana ngimbone edinga izinto, ngizozinikeza nangu umfana engimbone edinga usizo. Ngoba umuntu ekugcineni kosuku uwumuntu ngabantu, awukwazi ukuba umuntu ume wedwa. That is why kufanele ukuthi noma izinto zihamba kahle kodwa ungakhohlwa abantu, ungakhohlwa abantu ngoba mzukwana uhlupheka abantu bayokukhumbula. Ufuna ukukhunjulwa abantu bakukhumbule bakusize uhambe namagama okukukhumbuza ukuphiha kwakho kwangaphambilini use right, noma ufuna ukuthi abantu bese bekusiza bakusize benalento yokuthi nathi siyamazi esenotho. Engathi bongakhumbula abantu, engathi abantu bongabakhumbula emandleni amancane onawo, uthi ngicela ukuphoza nami esivivaneni. Ukuphoza esivivaneni kwesinye isikhathi izibusiso zabantu abaningi ziqhamuka lapha ekuthenini usiza umuntu, ngoba uma ngabe usiza umuntu kufana nokuthi utakula uNkulunkulu qobo, ngoba usizi lomuntu usathana uyajabula ukubona usizi lomuntu. Kepha umuntu uma ngabe ephumelela kusuke kuNkulunkulu, uNkulunkulu ephumelelisa lowo muntu. Uma ngabe wena umuntu umiyeka aqhubeka ahlupheka shuthi wena ujabulisa usathana. Kungani singamphakamisa uNkulunkulu ngazo sonke isikhathi? Ngoba ukunikela ukuphakamisa uNkulunkulu la bengakafiki khona wena sowufike eqala. Ayi bafowethu, engathi bese ngaba nayo le nhliziyo yokupha. Uzokhumbula sihambile safike sashiya umjondolo kokuqala, kwaba into enkulu kwayiyona leyo. Emntwini obengenalo ikhaya waqala waba nendlu wayibiza ngokuthi yakhe. Namhlanje kusukile omunye futhi wabosisi wathi cha engeyedwa, basukile nje bafaka
bathi lekelela hamba uyothenga lokho ocabanga ukuthi uyakudinga njengoba namhlanje ubona nje namhlanje umfana usenombhede, namhlanje umfana usenezinto zombhede, namhlanje usemende bekufanele ngabe ukhonka phansi, usenawo usemende ngenxa yabantu okuhlangana kwabantu bebona ukuthi wazwajabula usathane bese ngamphoxa kanjani usathane kumele ligama ekuyilona esilidumisa likaNkulunkulu. Ayi angazi ngingabonga ngithini mina njenge-founder ne-presenter yohlanga media, angazi ngingabonga ngithini, angazi ngoba ngendlela engibuka ngayo usiza balifakayo bakhuphula noma bakhulisa engaqala nje nginganakile, ngiqala nje ngithi cha uNkulunkulu osezongidirector mina ngokwami amandla ebenginawo awokuvula i-channel, amandla ebenginawo awukulekelela lo ohluphekile, kodwa ke abantu sebeyihambile ibanga elide ngendlela esimangaliso nami bengayitshela ukuthi ngahamba kufike kulona. uNkulunkulu uzonibona, uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi uzohleze nani ngoba niyakwazi ukukhumbula umuntu wakhe emebishile, niyakwazi ukukhumbula umuntu wakhe uma ngabe kuyisikhathi sokuthi usathana agiye, niyakwazi ukuphoxa usathana ngoba uNkulunkulu ujatshuliswa izinto ezinjalo eziphoxa isitha. Hayi bafowethu, mina ngazi ngempela ukuthi uNkulunkulu emuhle nje njalo benganinzelani le ezonijabulisa kuze kudlulele ngoba kumina enhliziyweni kukhulu okukhona uNkulunkulu asazonenzela kona. Nginethemba elikhulu kakhulu ukuthi uNkulunkulu uzonikhumbula. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga ngiphezi, ngiyabonga bakhona baphakamisa mina bathi ngaphandle kwakho maqombana bengeke kuze kufinyelele lapha, ngaphandle kohlanga media bengeke kuze kufinyelele lapha, kodwa ngaphandle kwenhliziyo enikelayo, ngaphandle kwenhliziyo emnene, ngaphandle kozwelo elisenhliziyweni yabesifazane ekuyibona abafakile isandla, ibingeke ize yenzeke lento, ngiyafisa engathi nabesilisa abantu bangakhumbula ukuthi sizelwe nje ziyafika izinsuku zokuhlupheka, sizelwe nje ziyafika izinsuku zosizi, sizelwe nje kuyafuneka kwesinye isikhathi nathi sityakulane sisodwa, nathi uma ngabe sibone ngathi umkhumbi uyazika sizama indlela yokuthi siwuphakamise sisodwa, siyinsizwa sime simele enye insizwa ukuthi mfowethu angeke sivume ucwile esibhekile, sikhona thina sisolekelela noma ngabe ziphi ingwenye bezizokuginya, kodwa namhlanje angeke ziginye ngoba thina sikhona. Engathi ngama njalo umphakathi wase South Africa, engathi ngama njalo abantu baseNingizimu Afrika ngothando enalo phesheya kwelwandle, khona igroup evulwe uSisiyoli yabantu abanothando lokunikela, zikhona izinto mhlawumbe sisazohlangabezana nazo la kohlanga media. Nginesibindi manje sokubhekana nominani ngoba sengibonile ukuthi angingedwa, bakhona abantu engihambisana nabo kulolu hambo engilithathile. Siyabonga kakhulu bafowethu, siyabonga uNkulunkulu enibusise, siyabonga uNkulunkulu anandisele, siyabonga kakhulu, ngiyabonga, angazi ngathini, ngiyabonga kakhulu.